Mark chapter 3 beginning from verse 1. Ivangeli ngokaMarko isahluko ngesesithathu. Khona wabuye wangena esinagogini. Kwakukhona lapho umuntu onesandla esishwabeneyo. Bamqaphela ukuba uza kumphilisa yini ngeSabatha, ukuze bambeke icala. Wathi kumuntu onesandla esishwabeneyo, sukuma, ume phakathi. Wayesethi kubo, kuvunyelwe ngeSabatha ukwenza okuhle noma okubi yini, ukusindisa umuntu noma ukumbulala na? Kepha bathula. Waqalaza ebabuza ngokuthukuthela edabukile ngobulukhuni benhliziyo yabo. Wayesethi kulowo muntu, yelula isandla. Waselula, saphiliswa isandla sakhe. AbaFarisi base bephuma masinyane becebisana ngaye nabakaHerodi ukuthi bangamubhubhisa kanjani. UJesu wasuka kanye nabafundi bakhe waya ngaselwandle. Isixuku esikhulu samlandela sivela eGalile naseJudiya, naseJerusalema, nase-Idumiya, nangaphesheya kweJordani, nangaseThire naseSidoni. Isixuku esikhulu sesizwile konke akwenzayo seza kuye. Wayeseyala abafundi bakhe ukuba isikebhe simlindele ngenxa yesixuku sabantu ukuze bangamcindezeli, ngokuba wayephulukisa abaningi, kwaze kwathi bonke abanezifo bawela phezu kwakhe ukuba bamnamathe. Nawo omoya abangcolileyo bathi ukuba bambone, bawa phansi phambi kwakhe, bamemeza bathi, wena uyindodana kaNkulunkulu. Wabayalisisa ukuba bangamzwakalisa. Wayesenyukele entabeni wabizela kuye ababefuna yena, beza kuye. Wamisa abayi12 ukuba babe naye nokuba abathume baye kushumayela. Babe namandla okukhipha amadimoni. Wayesemisa laba abayi12, uSimoni wamqamba igama lokuthi uPetro, noJakobe kaZebediya, noJohane umfowabo kaJakobe. Laba wabaqamba igama lokuthi oBowanagesi, okungukuthi amadodana okuduma, no-Andreya, noFiliphu, noBhatholomewu, noMathewu, noTomasi, noJakobe ka-Alifewu, noThadewu, noSimoni umKhanani, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Wayesefika ekhaya, isixuku sabuthana futhi, ababe besaba nethuba lokudla nasinkwa. Abakubo sebekuzwile baphuma ukuyombamba, nokuba bathi uyahlanya. Nababhali abehla bevela eJerusalema bathi unoBelizebhuli, ukhipha amadimoni ngombuso wamadimoni. Wayesebabiza wakhuluma kubo ngemfanekiso, ethi, uSathane angakhipha kanjani uSathane na? Uma mbuso wahlukene wodwa, lowo mbuso ungeme. Nendlu uma yahlukene yodwa, leyo ndlu ayizukuma. NoSathane uma ezivukela yena ahlukane, akanakuma, kepha uyaphela. Yebo, akakho ongangena endlini yesiqhwaga aphange impahla yaso uma engabophi kuqala isiqhwaga, andukuba aphange indlu yaso. Ngiqinisile ngithi kini, abantwana babantu bayakuthethelelwa izono zonke nokuhlambalaza noma kungakanani abangahlambalaza ngakho. Kepha lowo ohlambalaza umoya ongcwele kanakuthethelelwa naphakade, kodwa unecala lesono esingapheliyo, ngokuba bathi unomoya ongcolileyo. Kwase kufika unina nabafowabo bema ngaphandle bethumela kuye bembiza.
Isixuku sabantu sasimphahlile, bathi kuye, "Bheka, unyoko nabafowenu nodadewenu bangaphandle bekufuna." Waphendula wathi, "Ngubani umame nabafowethu na?" Waqalaza ebuka ababehlezi bemphahlile, wathi, "Bhekani, nango umame nabafowethu. Ngokuba owenza intando kaNkulunkulu nguyena ongumfowethu nodadewethu nomame."